ngabantu. Kufanele ukuthi sibebahle ingqinamba ikhona nenkinga ikhona nathi esihlangabezana nayo. Uma uningilalele kahle mina ngokufanele sivele khona zizintombi nje. Kungaba kusemcimbini othile, kungaba kukuphi kuphi. Mina into okufanele nifundiseke kuyo kakhulu ukuyiqhenya nesiko lenu. Ncikani kwabezizwe, linganciki kakhulu. Uqhinile nje ngokwesizulu, ungaxhume lutho, umuhle nje ugcobile imatamafosi yakho, umuhle nje uyathandeka. Yini kufanele ube mhle kakhulu ngoba usuxhume iy'nwele zikamufi? Yini kube fanele ube mhle kakhulu ngoba usuhleka ngegolide? Okubalulekile nje kade sikuzele ukuthi sithathe umhlanga siwuhambise esigodlweni to show ukuthi we purified, sihloliwe, asinankinga nokuthatha umhlanga nokuvunula nje imvunulo yethu, ukugqoka imvunulo yethu-ke nakho kubalulekile. Into esizele la ukuthi sizokhuleka esilweni ngokuthi sithathe umhlanga. Ngenkathi sithatha umhlanga sisuka nawo le nzansi, kusuke kuwukuthi uwuthathe uzocela enkosini ukuthi ey'nkingeni esizohlangabezana nazo empilweni ukuthi sisize isilekeleleke njengoba seyintombi esikhathini samanje, ukuthi siqhubeke ngokuziphatha kahle sizigcine njengoba sila akekho osifosile, sizele thina sizodumisa ukuthi ubuntombi bethu la, sikujabulela ukuba la. Also sikhuthaza ney'ngane ey'ncane ukuthi zilandele usiko lethu because kubaluleke kakhulu. If usuqalile kube yintombi kunzima ukuthi uyeke because you know amakhwethikhwethi ozohlangana nawe emva kokuthi usuyekile ube yintombi. Also nomhlanga uyasi-encourage sithi sihlalile the whole year siyiphethe kahle. Iyona big celebration esuke sinayo le namhlanje. So sikhuthaza bonke abantu nabasemakhaya bangakaze bawubona umhlanga beze bazowubona. Ngiyafika. Siyakujabulela ukuba lana nje basikhuthaza siyiphatha kahle. Intombi ukuthi uyiphathe kahle. Sinesimilo nje thina siyakwazi ukuyibamba. Yebo. Ngisakhula ngayibuka lento isikhathi esiningi, especially ey'ndaweni ey'semakhaya, hhayi alisekho kahle. Namanje kufanele sosifisa ukuthi ngiyafisa ukuhambela iy'ndawo ey'ningi ey'semakhaya sigqugquzele leli siko lokuyiphatha kubantwana bethu, lokuthi bakwazi ukuhlala ngentombi ngoba siyazi ukuthi